Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa. Kusizani uma umuntu ethi uyakholwa noma unokukholwa kepha engenayo imisebenzi na? Ukukholwa okungenamsebenzi kufile kumsindisa ngani na? Uma umzalwane noma umzalwanekazi behambaze beswela ukudla kwemihla ngemihla, kusho omunye kini kubo ukuthi hambani nibe nokuthula, nifudumale, nisuthe, kepha ningabaphi lokho okudingwa ngumzimba, lokhu kusiza ngani na? Umuntu uhambaze akanakudla endlini, abantwana abanakudla endlini, wena unakho konke, kodwa ngapha uthini? Inkosi yomusa inibusise, sengathi umdala anganenza nani nibe nakho lokhu enginakho. Ube wena ungabaphi unakho, ubasiza ngani ngalowo mkhuleko wakho? Ukuthi sengathi umdala ngabenza bafane nawe, ube wena ungabaphi, ungabaniki kodwa uyababona baswele, wena ucaphuna kusale. Yini obasiza ngayo? Kanjalo ke nokukholwa, uma kungenayo imisebenzi kufile ngokwakho. Kepha omunye uyakuthi wena unokukholwa, mina nginemisebenzi. Ngibonise ukukholwa kwakho ngaphandle kwemisebenzi, nami ngiyakukhombisa ukukholwa ngemisebenzi yami. Wena uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye na? Wenza kahle, namadimoni ayakholwa athuthumele. Bafowethu, wena uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye, namadimoni ayakholwa ukuthi uNkulunkulu munye. Kodwa kuhluka kuphi? Imisebenzi yakho iyavumelana yini nokushiwo uwe ngomlomo ukuthi uNkulunkulu munye? Ngikhulumela laba abakholwa ukuthi uNkulunkulu munye. Kodwa laba abakholwa ukuthi uNkulunkulu akayedwa kodwa uzikuyintathu, angisayikhulumi indaba yabo, ngoba labo vele amagama abo aselotshiwe vele esihogweni, bamthukile vele uNkulunkulu bamqeda. Ngikhuluma labantu laba abathi bayakholwa ukuthi uNkulunkulu munye. Labo bantu labo ke imisebenzi yabo ayisho ukuthi ngempela bayakholwa ukuthi uNkulunkulu munye. Kepha wena muntu ongelutho uyathanda ukuqonda ukuthi ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kuyize na? uAbrahama ubaba wayengalungisiswa yini ngemisebenzi enikela ngendodana yakhe na? Uyabona ukuthi ukukholwa kwasebenza kanye nemisebenzi yakhe, nokuthi ukukholwa kwapheleliswa ngemisebenzi. Kwagcwaliseka umbhalo othi, kepha uAbrahama wakholwa nguNkulunkulu, kwabalelwa kuye ukuthi ungukulunga, wabizwa ngokuthi umhlobo kaNkulunkulu. Niyabona ukuthi umuntu uyalungisiswa ngemisebenzi kungengokukholwa kuphela. Kanjalo ke noRahabi isifebe wayengalungisiswa ngemisebenzi yini, ezamukele izithunywa eziphumisa ngenye indlela na? Ngokuba njengalokhu umzimba ngaphandle komoya ufile, kanjalo nokukholwa ngaphandle kwemisebenzi kufile. Sengathi umdala angasipha amandla, simkhonze yena yedwa, sikhole kuye ngokuqiniso, bese lokho sikilandelisa ngokwemisebenzi yethu emihle ezomjabulisa ngaso sonke isikhathi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.